wentashi. Yes, ngezwe umqondo wentashi wena. Yes, ngezwe umqondo wentashi wena. Ngezwe umqondo wentashi ngokuphunyela ngalamazwi. Yes. Ngazosifedela yona la msulu. Sek. Ukhuluma kusiza kwesinye isikhathi kumele wenze bazocindezela nje ubayeke bagxeke ungabophindisela uma bekushaya ubayeke uma ubona ukuthi kuyenyukela ubovele ubaleke bakhona ongahambi kahle uguqe ucele umdala kuhlelele idala zikusekele uhlangana nenkalankala ungajiki ukekele usuyakhula manje sizoqala ukuthi uyimele manje uyinakekele uye phambili uqhubeke ungalingi ukhubeke and ungahambi isikomneka noma bekuthumela imfene ungalingi uyeke ngoba bakwenzayo kuhlukile akufani nokwegenge ungadlala abantu bazokwenza ukuthi uyihenge sincwabe after 2 weeks sikhohlwe upoke ngidonsa ithoshi ngikuxhophe ushone vele kube ifanele daddy ngiyabarobha ngomravazo and ngidume ngomphabazo listening is a skill basho njalo ndlebe ikhanyilanga noma ungahamba inyanga ufuna inyanga engenanyalo sangathi umuputhu uma sibrala nabomama and impilo iyahlonishwa umhlaba uyahlaba. Yeah, ayivali leyo futhi ube nayo inhlansi fish noma like isihlahla. Amanzi lana. Dirty water. Dirty water kusho ukuthini uthi dirty water? Dirty water kunjani?